Imini. Wena Siyanda inkinga yami. Yiphi le nkinga le ongafuni ukukhuluma? Siyanda ipipi lakho alikho. Uthini? Hayibo, Siyanda ipipi lakho alikho. Uthini ke? Awunalo vele. Vele alikho. Yabona nakwasecala akwazi uzongithanda. Kwasecala akwazi uzongithanda. Alikho ipipi lakho. Kwasecaleni akwazi uzongithanda. Baba. Ayikho akwazi uzongithanda. Yilo ikho. Pho bengizohlalela isikhathi Uzokhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Hayibo Siyanda. Yona nto ongayenza lo. Mbukelo wohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwi-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Khumbula ukuthi le hlelo ulithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Each and every time engabe siqala sikukhumbuza into eyodwa-ke mbukeli wale channel ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Yazi ukuthi wena ulekelele thina kubaluleke kangakanani kuthina. Nangu thanks la pressa phela wona khona uzokwazi ukuthi usilekelele sikwazi ukuthola ama-resources wethu ukuthi i-channel yethu ikhule ihambe phambili. You can also join as a member. Lokho kukulekelele ukuthi-ke ukwazi ukuthola iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi. Ngaphezu kwaloko you can contribute kuyona le channel ukuthi nakhona siphinde futhi sikwazi ukukhula. Iyodwa-ke i-target esinayo ukuthi-ke mengabe kuphela unyaka 2025 sibe sirichile 1 million subscribers. And mina ngithembe wena ukuthi mengabe sibambisene sisonke sizokwazi ukuyenza lento yenzeke. Mhlawumbe uyaqala ukubukela namhlanje uyayibuza ukuthi engabe ubali ovele phambi kwescreen sakho njengamanje sawubona igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. As per usual mabe siqala ihlelo lethu siyathanda ukuthi sikhuleke sibonge nje uNkulunkulu wemjolo ukuthi usihawukele amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifane asihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe zibe zinhle. Kuthiwa ngikukhumbuze-ke la ukuthi-ke you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa nje i-code umjolo. I-code yakho ithi UMJOLO umjolo. Ngalokho kuzokwazi ukuthi uthole 15% weekly cashback, 50 rand sign up bonus and also 150% first deposit match. Okwakho-ke ukuthi-ke ucheck-e nasey'nkundleni zokuxhumana u-EasyBet ubone ukuthi-ke kuhamba kanjani. Ake sibone namhlanje ukuthi sibheke indaba kabantu, but before siyibheke indaba zabantu nawe mhlawumbe uney'nkinga ezithinta umjolo, nawe mhlawumbe ufuna ukulungisela umjolo wakho, lula kakhulu ongakwenza thumela i-email address to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje asambe siyobabona ukuthi iy'nkinga zabo zikephi mase siyayilungisa. Sanibona babukele emakhaya. Lo olapha mkwenu uSiyanda Mkhize. Ngibhalele la kusilungisa umjolo ngenhloso ukuthi ngiyafisa ukuthi bangisiza abafowethu ngezinto ezenzakalayo phakathi kwami nomuntu wami engibambisene naye. Ngibona kukhona ushintsho olukhona, so ngiyacabanga ukuthi abafowethu ngoba ngizela ngizothola usizo kubona ngizokwazi ukusizakala. Njengenjwayelo-ke mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Yazi mase sihlele kanje phasi sizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta imijolo eminingi eyahlukahlukene. Ngiye ngibona abantu abaningi bayathanda ukuthi ngingene iy'ndaba zabantu, ngikhuluma iy'ndaba zabantu as if mina ngiyasuka la epaki yaseThekwini ngey'ndabeni zenu. Abantu ababhalela ishow beze la bazokhuluma nathi. Angazi ukuthi ngiyingena kanjani iy'ndaba zabantu. Sikhuluma nje khona usisi oseceleni kwami njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi ngabe kwakho umjolo zikhiphani nanokuthi sibonene ukuthi kungalungiseka kokukhumbula. It's a must ukuthi siwufake usawode esilondeni kodwa sithi siwufaka sibe senza isiqiniseko sokuthi noma kanjani lo mjolo ulungile. Ngabe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke sine goal ne-target eyodwa yokuthi mekuphela unyaka 2025 sibe sirichile 1 million subscribers njengoba kuyimanje sibheke lapha ku-200k subscribers. And-ke mina ngithembe wena njengebhoza yakulolu hlelo ukuthi uzokwazi ukusisiza nokusilekelela siphakamise i-channel yethu. Dadewethu sawubona. Butami uyaphila? Ngiyaphila mama kunjani? Ngiyaphila. Hey mengithinta lesandla ngiyeza ufudumele. Ngiyeza ukuthi ukhona. Hayi sazi-ke ngemfudumalo. Sengiyishilo ukuthi ngudlala Matifane. Igama lami lelo udadewethu yena ubani? Ngunomthandazo wakaGumede. Nomthandazo Gumede. Yes. Siyajabula nomthandazo ukuthi sibe nawe namhlanje la kwishow sizokhuluma nawe nje just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakho nanendlela ongichomele nje ngawo ungichazele ngawo umjolo wakho uhamba kanjani. Well, emjolweni wami angingazi inkinga. Angithi so far angakuyibona inkinga phakathi kwami nomuntu
bhuti wami. Siyathandana nje kamnandi. Nje uGuy is the guy. Yabo. Yeah. Isakaya. Yes. Ngawo yonke indlela. Umuntu wami Nkosi yami. Mhm. Hayi u-right shame. Okay. Even impatho ngiphethe kahle nje se-right nomuntu wami. Namhlanje ula ohlelweni silungisa umjolo. Kusho ukuthi khona mhlawumbe iy'nkinga ekumele niy'lungise emjolweni. Ngokujwayelekile mengabe nibhekana ney'nkinga nike nimise kanjani? Niyahlala phasi nikhulume ngazo noma mhlawumbe ninikane ispace ukuthi yazini akuyonto engayikhuluma no-baby lo othi ngimnika ispace nenza kanjani? Well, siyahlala sixoxe nje. Almost yonke into esibhekana nayo sihlala phansi sikhulume ngayo. Okungixakayo manje ukuthi why manje sesizozalana kosilungisa imjolo. Why engasho ukuthi asihlale mama sikhulume kunendaba engifisa sixoxe ngayo. Okay, umuntu wakho mhlawumbe akayena umuntu wama-surprise, mhlawumbe ufuna ukushaya nge-surprise akushaye ngey'thanda ngoba phela abantu bayashayana ngamathanda. Hayibo, enjani? Sengaze it's too much lena. It's too much. It's too Okay. much. Knowing your partner, singakanani isikhathi mhlawumbe nithandana? Well, sinomuntu wami sesiwuqedile unyaka Niwuqedile sindawonye. unyaka. Siwuqedile And unyaka. nihebe. Uyayibona i-future naloya muntu. Hayi, Nkosi yami yena. Noncumo lwakho. Okay. Hayi yena Nkosi yami ngimthandile umfana wabantu. Okay, ukubizile namhlanje la uthi nizokhuluma. Uready ukuthi umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kwena? Hayi ngiready. Already. Njengoba ubona-ke la khona abantu esisebenzisana nabo okuyibona abazokwenza isiqiniseko sokuthi nikhuluma kahle, ni-safe and noma yini niyizele la ekugcineni igcine ilunga. So hamba njengamanje ithimba lethu lomlando uGuy limbeke la then mengabe efika sobe sesikhuluma naye-ke sesisonke uready ukumbona ngani? Hayi ngiready bhuti wami. Hayi no, kulungile. Njengamanje-ke mbukeli siyahamba siyolanda-ke umfowethu the guy, uzwile? The guy. The guy is the guy. Usho njalo dadewethu. So mlanda-ke simbeke la sikhulume naye silungise nenkinga yabo. Bangabhayizi. Ngoba babhayizi ngimbekile uMatifane. Asithembe ukuthi-ke bazoqondisa izinto zabo zilunge zibe right. Mfowethu. Bhuti wami Friend, niyaphila? mntakababa. Niyaphila bhuti wami njani kodwa? Hayi no mfethu ukukhala kusezi kuyale. Siyabonga. Hayi mfethu ngiyabona ukuthi nawe kushuthi la impela uthando lusemoyeni. Hayi. Ngoba mfethu umama uloke encumile nje mengabe ngikhuluma ngawe and nawe sowufikile ngapha mfethu ulokhe uncumile. Wena sisange sisalishe igama thumbukeli mhlawumbe uqale ngokuthi uyi-introduce la kumina mfethu sibambe ithamba. Bhuti wami lona ophambi kwababukeli uSiyanda wakamkhize. Mkhize Khabazela. Yeah. Mfowethu siyathokoza kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje kwishow. Awugcinanga nje ngokubhala kuphela mfethu kodwa uphinde wathi yazini ngifuna ukuba khona ngizokhuluma lo daba nomama. Mfowethu ngitheme ngikhuluma nomama wakakho uHappy mfethu unomthandazo. Ubona yonke into ihamba kahle, uyamthanda, uyamnakekela, umnika nje lonke mfethu, lonke uyamnika nje mfethu. Kodwa manje kumnikeni kwakho ungathi iy'nkinga zikhona. Mfethu awungitshele nje before sixoxe naye. Ngokubuka nje kwakho ngiyazi wena ubhalile. Zikhiphani mfethu? Eqinisweni mfowethu nomthandazo angiqale ngixolise ukukubizela kumakhamera ngingakwazisanga. Kodwa lento ibaluleke kakhulu ngoba ngiyabona ukuthi iya ngokuya nami iyangilimaza, ngiyalimala mfowethu ngiyafa usuku nosuku. Nomthandazo ngisho ngithi mfowethu uqinisile. Mayethi uthando lukhona ngiyamnika ngayo yonke indlela. Kodwa ngokuya kwami sengibona ngazi ukuthi manje nomthandazo usedonsa inyawo kimi. Lokho kungihlupha kakhulu emoyeni ngoba kuze kube nesikhathi la khona ngithi mangimfonela kwesinye isikhathi ama-calls ami engawaphenduli, angabuyi kimi ngesikhathi. Phinde futhi ngithi mangithi ngibhalela umyalezo kwawona umyalezo angakhombisi ukuresponda ngesikhathi ngendlela akade responda ngayo. Lokho kugcine sekunginikeza ukuthi unomthandazo ngikubeke nje ngokusobala ukuthi unomthandazo eqomile. Sorry ukuthi kukhona elinye ijongo manje eselikudlela isithelo sakho. Lokho ngikubona mfowethu futhi hayi nokuthi ngiyakusola kuyiqiniso eligcwele ukuthi unomthandazo ngokusola kwami useqomile. Mana-ke Siyanda, iyiphi le nkinga lengaka ehlule ukuthi sikwazi sihlala phansi sikhulume thina sobabili ngayo njengoba sijwayele ukwenza? Usungaze ungithathe ungilethe phambi kwamakhamera pho.
kufanele ngikulethe. Kwenze njani bese ngeke sikwazi ukuthi sihlalisane phansi ungitshele mama sengibona u1 no2 no3 ngoba uyasho ngiyabuyela kuwena but angisabuyeli njengaqala. But nanso-ke ke la ilahleka khona mfowethu yaloza udaba. Angisabuyeli Uthi njengaqala. uyabuyela kimi but Because you know I'm always under pressure at work. So lento yakhe Ngihlezi ngisho. lento yakho nomthandazo ayinginikeza ukuthula ngoba uyayenza futhi ukuyenza kwakho uqhubeka nayo. Mina ngiyafa ngapha wena uhappy njengoba usho ukuthi uhappy. So lento engiyibukayo ukuthi wena kusho ukuthi usekhona umuntu osengidla i10. Ayekho umuntu olithende siyani. Ngakuchazela kwayiseqaleni ukuthi emsebenzini ngingena kanjani. Uma ngabe Nginokuphuma ngikufonela ebusuku angikwazi ukubuyela kwena ebusuku into usule. oyenza before. And I do Now respond kula ngibheka ma khona. messages wakho even though I respond a bit later. Angikwazi ukuthi ngakuphendula ngisemsebenzini. Nomthandazo senginikele ithuba. Into oyenza before yini yenza ukuthi njengamanje kube noshintsho kulokho okwenza before. Usushintshelani manje? Mangabe ngikufonela mina ngakutholi efonini. Siyanda. Mangabe futhi uthole umyazo wakho. Ngeke ungithole njalo vele efonini because nasemsebenzini nami isikhathi esenginaso silimithekile. Angeke usangithola njalo vele njengakuqala. And vele uma nisaqala umjolo vele uqalela phezulu of which nesikhathi lapho bengisaba naso. Lento ke oyichazayo ayikho. Ingakho ke mina ngilibeka ngisibala ukuthi wena nomthandazo wahlathi usiqomile. Ayike angikuzwa ngawe lokho bhuti. Ngoba mina ngikwazi yena umuntu engimqomile wena. Uqome mina. Ngiqome Awuqomile wena, mina wena Siyanda. wenza mina isilima. Ngikwenza Lokho isilima mina ngani? ngikubona ukuthi kahle eqinisweni. Ngikwenza La isilima sengibona ukuthi ngani? ngenzeka isilima. Wenza Uma isilima ukwazi ngani? mangikufonela. Angithi ngiyakwazi ungaphenduli ukuchazela ukuthi imibuzo kimi. bengikephi bekwenzakalani. Wena usanginika isikhathi sami. Usanginikeza isikhathi sami. Eqinisweni wena mangabe mina ngikhombisa uku-approach kuwena, wena uyahlela. So lokhu hlehla kwakho mina kunginikeza ukuthi ngibone ukuthi Imake Siyanda. usunomuntu othandana naye. Imake Unikeza isikhathi Imake Siyanda. Njengoba ngikuchazelile ngesikhathi sami wena lokho awukuzwa. Ubona ukuthi isikhathi sami Ungichazela nini? Ungichazela manje ngoba nakuthi siphambi kwami kwethu la. Ngasho kodwa ngikhuluma nawe ukuthi emsebenzini ngingena kanjani. No, akwazi First ukungitshela of mina. all Siyanda imake Siyanda. Usenasikhathi ngisho endlini mawufikile. Ima Siyanda. Ngisho endlini mawufikile. Awunasikhathi sami wena. Siyanda. Eqinisweni awusenaso isikhathi sami. Ingakho ngilibeka mina ngithi wena usuqomile usunendoda okungcono ukuthi ungitshele cha. Usiyanda. Mina Usiyanda. senginawo umuntu engisendana. Siyanda ngicela ungilalele. Ngicela bandla ungafuni ukuthi uze kube yimina ozokhuluma izinto eziningi. Ozokhuluma izinto eziningi. Yebo. Izinto eziningi. Ngoba uyazi ukuthi okay as much as ungasasithola isikhathi sami but cha mina sengiqomile ungalokhu uchaza lento ichazayo. Ngiqome bani Siyanda. Bafa. Ngiyanizwa niyakhuluma kodwa manje angikayitholi Hayi mfowethu ingqikithi. eqinisweni useqomile mfowethu mina ilokho Usiyanda unenkinga yakhe bhuti Bafa naye. ngoba ngize kuwe mina ngize ngoba ufuna ukuthi lento lena uyibuke ukuthi njengoba sikhuluma la. Nangu ngoba esho ukuthi ngiyamnika uthando ngenza konke. Kodwa ekugcineni kosuku mina ngikho ngiyaqala ngiyabona ukuthi khona lapha engifa khona mina. Ikephi la ufa khona ke? Ngiyafa mfowethu uma ngabe ehlulwa ukuthi anginikeze isikhathi sami ngendlela enginikeza ngaso before. Okay, yonke lento iqala nini ukwenzeka? Hey. Yabo mina naye eqinisweni mfowethu sesiqedile unyaka sithandana. Njengamanje into eyenzakalayo lento lena mhlambe isiqedile u3 months yenzeka. Lento ayenzayo. So ngahlala lokhu ngidla kodwa lokhu ngidla. Mina akangikwazi ukuphumela ngaphandle mangabe sekhona umuntu engimthandayo enginikele kuyena. So yena mangabe kodwa sengibona ukuthi umuntu akasenasikhathi sami futhi nje ngazi ukuthi ngokwakhe mina sengibona nje umuntu uhamba. Utami Kodwa ngiyitshela mina sinonyaka sithandana noSiyanda yezo. But uSiyanda ekuthandaneni kwethu I think uphelele u6 months uSiyanda engangenzi lutho engangithinti nje ngakwenza lutho eyihlalele nje uSiyanda angibuke nje kiwe isithombe yazi bhuti wami ngize ngayitshela ukuthi mhlambe imini onenkinga mhlambe ngiyamnukela noma yini but why asahle nami uyangithanda ungitshengisa lokho uthando but lo muntu yini eyenza ukuthi enze kanjena. Okay muthi nangebuza uqonda ukuthini muthi ubengakwenzi lutho? Bhuti wami I made the first move kuguy. Yo. Mina umuntu owenza like wasukelwa yimina lo muntu ukuze size sibe siyalwenza ucansi noSiyanda. Imino wamsukela ukufeba wena uyafeba wena. Ukufebe ngenaphi Siyanda? Ukufebe ngenaphi? Ngilungile noma ngabe ngiyafeba. Wena uyayikhohlwa ukuthi uneyinkinga zakho. Wena uyafeba ukufebe lo ukwenza ukuthi noma ngabe ngiyafeba Siyanda uneyinkinga zakho wena. Uneyinkinga zakho. Wena wazi ukuthi inkinga zami zakho. Wena le nkinga yakho ubulibela ungangitsheli ngayo. Ekuyiyona le yenza ukuthi ulangithinti kweyinyanga engaka. Yenza ukuthi ungineze distance. Angifebi mina. Kodwa ukuthini mawuthi awufebi mangabe ungitshela ukuthi wena. Siyanda ayikho into othi ngiyayifeba yona angifebi mina. Wena umuntu oneyinkinga zakho la yethi awufuna ukadmit ukuthi vele unenkinga yakho uma lapha ngikhomba mina kanje ngizaqale ningikhomba wena ngizama ngoba khona indoda ngithi wazi ukuthi vele wena ikuthanda ayikhombi kanje naloko ngikuzwa ngawe Siyanda uzwa ngami ngikuzwa ngawe nako lokho uyabona ukuthi ungenza isilima la
Siyanda unenkinga yakho. Futhi wena Yindaba ima wena tshela usufuna abantu- ngidalule inkinga yakho wena tshela phambi abantu- kwamakhamera. batsheleke abantu Usufuna ngikhulume wena yini tshela abantu ngidalule ukuthi inkinga mina yakho phambi sengigomile ngakho kwakamera. mina ngasamnika Ayikho umuntu into amasikhathi. engiyiqomile kuphela ngiyabuza ukuthi nifuna ngikhiphe inkinga zakho yini. Okay, okay. Ngizolikhuluma iqiniso Siyanda mufuna Uzokhuluma iqiniso lokuthi usuna indoda. Ngizolikhuluma iqiniso. Iliphi iqiniso lelo usuna indoda? Anginandoda Siyanda. Yini pho inkinga yakho? Inkinga yami uwena Siyanda. Imini. Iwena Siyanda inkinga yami. Yiphi le nkinga leyo ongafuni ukuyikhuluma? Siyanda Ulokuthi ipipi lakho alikho. Uthini? Hayibo Angibuzi- Siyanda ipipi lakho alikho. Uthini ke? Awunalo Umthandazo, vele. wena wakwazi- Vele alikho. Yabona na kwaseqaleni akwazi Alikho, akwazi Siyanda, uzongithanda. impela. Kwaseqaleni akwazi uzongithanda. Mfethu, Alikho Akwazi ipipi lakho uzongithanda. Siyanda. Kwaseqaleni akwazi uzongithanda. baba. Ayikho Akwazi lento uzongithanda. Yini eshoyo. lo Pho ikhona? bengizohlalela isikhathi Uzokhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Hayi bosi Siyanda. Yona nto ongayenza lana umthandazo. Angithi wena ngilethe phambi kwamakhamera Angithi yabona kulindele into ukuthi engikhuluma ngenze Bafo, njani. ngicela Angithi yabona into uhlale engikhuluma phansi. ngayo. Ulindele ukuthi ngenze Yabona njani. ukuthi into engikhuluma Wena ngayo. ufike wangithatha endlini Uthi- wakho ngilethe emakhamereni. Mfethu, ngicela uhlale phansi. Hey, Ngiyakucela mfethu. Yadelela le ntombazana le. Baba. Yadelela le ntombazana le. Hayi angikwazi. Sizolungisa lana baba. Ngeke mfuthu Angithi ungisa wena kanjani uthathe bafuna yizona mina wena wangiyesa ngifuna lana. into ekhuluma nje umuntu ku Baba. wena kumuntu Mhlawumbe nje nobhuti okhulumayo. uperforma ngcono kahle. Habo, vele athandana. Hayi Kahle baba. mthandana nonke kahle kahle naye. Angithandani Kahle nobhuti, nathandana kodwa vele. seyitshela Vele iqiniso. lento ebengisho Mhlawumbe naye wenza isiyamisana ngcono nayo. kahle. Isiyamisana nayo ukuthi wena vele usukomile. Baba. Usukomile. Mangabe usuthi uyena uperforma ngiqonda Baba, ukuthini. ngicela uhlale Hayi, phansi. Isifebe ngishongo lesi mfowethu. Mfethu, ngicela uhlale Isifebe phansi. lesi. Ngiyacela, Hayi isifebe lesi, hayi. Isifebe lesi. Baba. Ngeke mina ngidlalela ingane. Ngicela uhlale phansi. Hayi mfowethu le ngane ingenza isilima kakhulu. Ayikho into othi ungenza Hayi isilima ungenza isilima yona, kakhulu. Siyanda. Uthini? Ayikho nje lonto. Ukhuluma konke lo dodo okhuluma njengamanje la. Siyanda bekumele ngenze Le nto njani? bebengikhuluma ngayo. Siyanda, Akuwena ongithathile Siyanda, wangiletha la. Yiyo le nto Siyanda, bengikhuluma ngayo. Ngeke ukwazi ukukhuluma ngayo lento endlini nge manje ukwazi Khuluma ukujimisa endlini endlini. ini bekufuna uyikhulumela ukuthi yini inkinga yakho ba le ndoda usuyitholile. Naku Nakho nje manje sengiyayikhuluma usukhuluma inkinga udoti-ke yami. manje usuthi Angithi uthanga ngikhuluma inkinga yami akuyona inkinga yami. iyona le? nkinga lo. Yebo, Iyona lenza ukuthi inkinga ngoba yami. amakhosi Yebo, angibona iyona, ukuthi mina Siyanda. Yebo iyona inkinga Iyona. yami iyona. wena uyisa wena. Siyanda mfethu. Ngiyabonga ukuthi sivelile ikhala kodwa uneyisa wena. Ayikho Ubhalele inkinga. ngisho. Uyadelela. Cha, Angithi ubhalele ukuthi ufuna silungise. Mfowethu ayikho into yabo njengamanje. Wahlala phansi. Njengamanje mfowethu into elungiswayo ayibibikho uma besekunje ngoba lo uyadelela uyamuza ukuthi uthini njengamanje. Lincane impela nipepe lakho baba. Oh now. Ngiyabuza. Awu ngiyabuza. Uzabuza impela Ngithi ngibafuna Yenze kanjalo mina mfethu uyazi. ufuna ukushaya ngithi Ungenzi kanjalo mina. kodwa musungivimba ngoba ufuna ukushaya lo muntu la nje ngona Hey. na usuyadelela wathandana vele le ngane. Mhlawumbe uzothola Ngizendaweni wrong abafana la. yakho. Athathe ngizendaweni wrong. Uzothethela mina ngoba nangi intombazana. Hayi la ngizendaweni wrong ngiyabona. Uzile Ngizosiza kodwa ukuthi ncane ngempela yini ipipi lakho wena vele wena ujola naye lo. Mhlawumbe kalokho ungivimba lokho ujola naye nje. Mhlawumbe ujola naye nalo ngivimbayo la. Uhlale phansi mfethu. Hayi la ngenzeka isilima kakhulu la. Kodwa wena umthandazo ngizokuthola wena. Ngizokuthola. Ayikho into Ngabe ubuza ukuthi ipipi nami encane ubulima bani kusho obenzayo. intombi yakho nje uthi Kusho wena phone uthini ngomlomo Ayikho wakho into wena. ozongithola. Makusho wena wena uthini wena. mfethu yabo mfethu yabo lento yenza Weba funa usho na uthandana naye ngalo. Nawe ngivimba manje ngoba nawe uthandana naye futhi lo. Nawe kathathela naye thola ngizendaweni wrong la Shuthi mfowethu. ngibheje ubona bonke ke mekunjalo. Le ntombazana le wena Yibo Siyanda. wena kuzondiza amaphoyisa wena uzokulimaza wena. Ulimaza wena. Thula wena thula ungalokukhuluma wena. Ngoba nawe ungenza isilima nawe. ngikwenza isilima Hayi ngani ungenza isilima nawe. Nina nihlangane nonke la. bafo sengizwile Hlangane ukuthi nonke umuntu la. wakho Wena angithi- nomthandazo. Usuhlakaniphe kakhulu. After yonke lento engwenzela yona. Imali Siyanda ungase ungilandela abantu Yonke mesothi lento engwenzela uhlangene yona. nabo labantu kanjani manje? Lalela. Yonke lento engwenzela yona usungenza isilima manje. Asikho isilima engwenza sona lana. Wenzani pho? Abukho ubulima Yini engwenza wenzayo? sona lana. Siyanda Hayi, wena mfethu, ayikho ufika into yabona lana manje. manje Ayikho into usho ezolungiseka kanjani la ukuthi mfowethu. ngikwenza isilima? Ayikho into ezolungiseka la. ngicela uhlale phansi baba. Uzohlala Mina phansi kodwa lo ngizomthola mina lo. ngifuna sikhulume Hayi mfowethu nawe uyayisa kodwa nawe. Qinisweni nawe uyayisa. sengike Angazi wena ukuthi uzoyilungisa kanjani indaba yakho nawe nawe uyadelela. Kodwa Angidaba. awungeke uthi kancane bafumana. Baba. Mana ngikhulume nentombi yami, intombi yami. mfethu Ithi wayizwa uthini? Baba. Ukukhuluma nayo. yazi mfethu ngiyaqala ukwenza i-episode ekuzomele ngiyenze ngimile ngoba wena ufuna ukuhlala Hayi phansi mfowethu ngeke yabona njengamanje. Ngizomthola kodwa lo. baba Nomthandazo Noma uzongithola ungangithola. kanti. ngicela uhlale phansi Hayi kulungile mfowethu. ngicela Uzohlala uhlale phansi. phansi Kodwa wena uzokuthola wena. Okay. Yonke lento oyikhulumayo le kusafuna uyiphile. Kodwa ngiqamba ngani? baba utheme ngabe ufika la Ha. sathi sizolungisa iy'nkinga zakho zomtshola ngani okay fine sesiyazi-ke manje ukuthi umama Hey, wadelela ntombazane wabaleka uyazi. usahlehla and wena ufuna ukwazi ukuthini emhlehlisayo angani usuyathola manje ukuthi alikho bafa awunalo Now uma esho uthini lo? Angimuzwa kahle lo. Lo ngathi ubuye ukhuluma ukuyise naye lo. Alikho. Ngidedela mfowethu kancane ngithi kusotha indaba yakhe lo. Ngidedela mfowethu. Wena awufuna ukudedela wena na bafa mina yazi mina isiwaphona lesigora lesisapha kwami. Lesigora vele senza into zazo. Nampana ngajim uyazi. Hey wena fa. ngaphi ngicela uhlale phansi mfethu ngicela uhlale Hey. phansi Uhlala phansi kodwa wena into yenzayo. sokujima lana Hayi kodwa mfowethu uyisa wena. Ngakulalela ukuthi Bengithi- mhlawumbe uzokuzela nento ezokusiza. Ngizokuzela- Ezosiza mina.
Wena usuwazi lokho ngoba indoda yakho angithi. Naphela. Oh, indoda yakho siyavuma. Angithi wasizwa lesifebele usuvela kwanawe uthola naso. Angazi ngoba phela ubizwa uwena ubhuti ngihlangana phi-ke mina nani. Mina ngibizwe uwena ngangena. Mina wena mina eqinisweni. Wena ngikufake ungifake ebudlelwaneni bakho manje. Wena utheni? Sengingenile-ke ebudlelwaneni bakho. Yes. Usufuna ukungifaka ey'ntweni zakho. Wena uthini? Uthi wena Wavele mina manje ngithandana. ngifakazela yena futhi lo nomthandazo lekhuluma noduta ukhulumayo. Angikathathi isayidi lana Intombazane ibula ufebe nawe kusho ukuthi ngijola ngamabili kusho. mfethu. Awusho ukuthi phela sijuliswa Uyakhona uwena. ngikujolele nayo le ngane. Awusho ukuthi sijuliswa uwena. Khona ngakuzwa kahle. Mana ngilungise. Mana. Khona ikhulumayo. Ayi Uthi mfethu. vele niyajola Wena nomthandazo. mfethu. Wena lo. Ngazo njani wena nomthandazo. Ngiyakudinga ukukhuluma nawe. Hlala phansi ngilokhu ngiphamsela umoya vele umuntu osifazane vele angizulokhu. Asikhulume Hlala njengamadoda. Ya kulungile sikhuluma kodwa Sikhulume uneyisa. Nawe njengamadoda. yeyisa kodwa. Hlala phansi Kanjani? ukhulume. Abadelela nawe mfowethu. Wena nje Hlala uzofaka phansi mina uthole uthi usizo. Iqiniso lilodwa ukuthi nawe mfowethu wadelela. baba ngiyaxolisa ukukudelela uma ngikudelelile. Hayi, Kodwa manje delela. wena uyangisho ukuthi kwami ukuthi ngithandana Indoda nendoda yakho. engaphelele Siyanda, Awuzithembi vumele enye Siyanda. indoda ikutshele ukuthi enze njani ukuze uphelele nawe. Hey, kwathi ngiphume ngihambe kulo mnyango lo. Siyanda mfethu mfethu ogumede kanti banjani? Ukuthanda kwami nokuthemba kwami. Kanti kuyisilima. Uze la ngoba ufuna ukulungisa ngani? Ukuthandana nelima kanti kunje. Bafo ngicela uhlale phansi. Nalobo bulimi uzobona manje. Mana-ke mfowethu Sonke uzongisiza lesikhathi nje ukhuluma into ozoyikhuluma. Hayibo. Ngizama ukuthi ngisothele into yami ngendlela yami ngoba manje egcina kosuku. Ngicela uhlale. Intombazane ngenza isilima le. Ngicela uhlale phansi. Uyayizwa uthini mfowethu? Ukuzula ukhuluma kwayo? Okay, bafo. Mfowethu. Mfethu. Webafu. Uzongidedela kancane khonto ngifuna uyilungisa bese wena uyabuya ke endaweni yakho. Hayi, Ungidedele kancane khonto ngifuna uyilungisa. Ngizoxoxa nale ndoda le ngoba ngisafuna ukuxoxa nomfazi. Umfazi ulungile. Sengifuna ukuxoxa nale ndoda kancane ngoba nayo ngathi khona ulwazi enalo nayo. Ngicela uhlale phansi sixoxe manje. Indlela zonke bafo mina ngikunqeni. Ngicela uhlale Mana phansi. mfowethu uthini? Ngithi mfethu anginqeni ukuxoxa nawe. Yini ongayizwa? Hayi awushongo ukuthi uxoxe. Uthe wena ungqeni. Anginqeni ukuxoxa nawe. Uthe ungqeni wena ngithi. Ukuxoxa nawe ndaba. Uthe ungqeni. Awu kodwa mfethu, kodwa le ndoda yathathwa phi bakithi? Hayi kulungile. Mfethu ongathi ujuluke mfethu Kulungile. ujulukela. Eish, Esiqoka lutho ngishaya ngaso kwasona esiqoko lesiwa. mfethu. Bafo. Ngicela sikhulume njengamadoda. Umama manje akasekho, thathe ngathi akekho ke manje. Yimina nawe manje. Thathe ngathi akekho sikhona isifebe lesi. Angcono ukuthi siyaphuma kangcono sami. Siyanda. Hayibo wangijela. Uthi siyanda ufuna ukuthi ngenza kahle la wena. Mawuthi alikhi. Vele awungibhebhi kahle Angibhebhi kahle. Awukwazi ungibhebha Ngiyadelela mfowethu. Awukwazi Usukhalisela Okay, ku-ambulance okay, ukhala lapha. okay, Wena uzukhale kuvuka omakhelwane lapha ukhala so-ambulance lapha. Hayibo Siyanda, Uhewula la. le pipi lakhe engazuthi elengane nenyanga eyodwa. Usungenza isilima manje. Even wena u5 years uyakuhlula. Damn it. Hayibo. Ilengana le. Yakuhlula u5 years. Igorana lezi lapha ngwami uyezwa. Yakuhlula u5 years wena i-performance yashaya nje kakhulu. Ngicela uhlale phansi. Mhlawumbe ukube lo muntu ukube kuthiwa mhlawumbe uhlalile namphansi wakhuluma mama uright yini ongekho happy ngayo. Mawuthi unathandana lengane le. Ukukhulumisana sibone ukuthi senze njani. Mana-ke mawuthi awuthandana lengane le. Njengoba ikhuluma lo dodo ukhulumayo njengamanje. Uyayivumela nawe. Bafo yazi angikaze yabo Wena yiphi kahle i-advice? Kahle singayisona ukuthi ngizelenda. Yiphi advice wena? Ozokunika Angaka-advise yona. cause unolaka. Yabo. Okay. Lungile akungilalele mfowethu. Akungilalele. Lento ngizoyisolva ngendlela yami. Akungilalele mfowethu. Uthini kimi njengamanje? Ngabe uzokwazi yini njengoba eqale Mfethu. ngilethela. Wena ubhalele ishow ngoba ufuna usiza ngani? Yes. Wathi sikulandela umama ngani? Yes. Wafika umama ngani? Mengabe Yes. efika umama kumele nikhulume nobabili. Niyakhuluma but ayikho into eyaphambili eniyikhulumayo niyalo. But kulokulwa kwenu sikuyavela ukuthi umama uhambile eduze kwakhe angani usho njalo wena. Uhambile Umama vele. uhambe. Yonke lento le ezokuthi ngizela. Ya uhambile umama wahlehla eduze kwakhe angani. Wena ubukhathazekile ukuthi yini exosha umama eduze kwakhe angani. Kwavela ukuthi umama hayi ukuthi ngoba bengasakuthandi. But Uyangithanda kodwa manje uyafeba. no lalela. Okay. Umama wahlala isikhathi eside nithandana unyaka nomama ngani. Yeah. Waphela unyaka nomama kwaba inyanga eziwu6 ungamlokothi. Finish ungamenzi lutho. Angani? Ngamenzi lutho. Ungamhlabi. Kuphela inyanga eziwu6. Ungamhlabi. Wena utshela abantu lokho. Wamhlabani. Ngicela Nale sikhulume ndoda hayi baba. Kodwa ngifuna isolva nale. Le ndoda lena yazi iyashiselwa le. Mfethu ngithi Iyashiselwa le nawe ndoda. kahle Kodwa ngifuna isolva nawe. Kodwa ngifuna isolva nawe kancane. Mfethu ngicela uhlale phansi mfethu. Cha kodwa ngifuna isolva nale ndoda. Kwanawe phoyisa kahle kwanawe ufuna uthola impama Yazi kwanawe. angcono Ayikho kube into kwesembedeni ejoluka. uvuka kanje. Iyadelela lengane yazi.
kodwa ngifuna ukushaya lokho, kahle ngifuna ukushaya lokho, angifuni ukushaya lokho, ngifuna ukudila nalo. Ngoba nalo uyakhuluma lento ayikhulumayo. Bafo Nawe phoyisa kahle nawe ngihlangane nawe. kanje uvuka ube mude kanje. ufuna Ngabe ukushaya mhlawumbe mina. sikhuluma into ehambayo. Bafo. Hayi, wangiqukule, yewona mfana, yewona mfana. Mfana zomshalo. Zomshalo mfana lo bafowethu. Hey. Buka manje uloku wenze Hey, mfana wami. ukuthula njengengane manje uhlele ukuqukula lengane empedeni. Ey impela. Ngizokubamba wena. Mina uyangixaka. Ngizokubamba wena. Ufuna ukungishaya. Awukhuluma udoti okhulumayo manje ngoba sekudoti into ezoyikhuluma. Bafo wena ufuna Khuluma udoti ukulalela. okhulumayo ukwazi ukuthi uphume la. Mfethu yini ufuna ukungishaya? Uphumela ngam. Ayizi ngihamba la nje ngiyanishiya. Sale la ntombi yakho nisale nihlabana la. Angithi vele ikhuluma kanjalo le. Ngizonishiya la nobabili. Ngisehambe mina. Bafo ngicela ungahamba. Kumele ngishiye ngihambe ngoba manje gcina kosuku sengisilima la. Imfethu. Ngisilima la. Ngithi uzolungisa wena umfana njani nalo ufuna ukulungisa kodwa yena akazama indaba ukulungisa. Ufuna ukwenza nje udoti wakhe. Mfethu awuyifake ezicathulweni zami. Izicathulo zakho. Uzolungisani la? Wena ngoba ziceka wena lezi zicathulo zakho. Uba Wena. mina isakhona intombi yami. Iseduze kwami ayikazi yangishiya. Oh yiyo le. Yiyo lo hlele eduze kwayo. Mhlawumbe yona. Wadelela umthandazo uyazi. Hey yadelela Bafo intombazana. mfethu ngiyakucela mfethu. Hey. Kumede phakathi yeye Hayi. nemkuni Akusasizi funa ukwenza eqaleni lokho akusasizi konke lokho kushoyo manje ugumede phakathi kwayo Mfowethu. senamsebenzi. Ungizwile ngithini? Senamsebenzi yonke lento oyishoyo manje. Ungizwile ngithini na? Uthini mfowethu awukhuluma into eyodwa. Ngoba nawe ngicasula nje ngiyanyisa lento oyenzayo. Amasimba lesibebe sakho sibuye siyahleka. Sibuye siyahleka. Uhlekani? Yazi mfethu mhlawumbe into engcono ukuthi ngimxoxe umama asithuke. Hayi lo mama lo hamba nobabili okungcono. Lethe omunye umuntu la. Mina ngifuna mfethu ukuthi Eh, wena ube happy. Hayi hamba naye nobabili kuzomunye umuntu akho into engifuna ukukhuluma naye. Phela. End of the story. Naye lo muntu usazofika etshela iqiniso kodwa siyani. Wena usukhuluma nje wena. Uma uzohlula Hey, ukulalela yikho ubhuti la ukuhlonipha etshela into kwakho. eyiqiniso. Hey abantu sala nodoti. Hey udoti intombazana. Mfethu. Hey udoti Ngiyazi intombazana. umuntu Ufeba kanje kanti. Ngiyazi mfethu umuntu wesilisa. Uyezwa. Kodwa bese ngikubona nami ngazi ukuthi Baba. yile. Ah bese ngikubona wena ukuthi usunenkinga. Bese ngikubona. Yabo nje ngilethe la ngoba vele bese ngikubona. Hayi. Usuzothi na hayi Kahle, bengafanele ngilethela befuna isikhuluma. Uzomhlaza mani. Kuhlaza bani ngoba sengenza isilima manje khuluma lamasimba akhulumayo. Ngikwenza Bafo, isilima kodwa ukazi ngizama umphendula. ukutholela into Hlezi ekhala lapha. ezosiza. Hi baby. Hey this and that. Awe. Kodwa manje usengenza isilima la. Utholela into Awukwazi ezosiza. ukuthi uhlezi wamhlaba kanye once. Wena usukuphi wena? Wena wazi lo doti lo. Kusho yena nje. Kusho yena thina tshela wena. Tshela kuphi wena? Bafo lo Atshela muntu kuphi wamhlaba kanye wahamba. Manje musuku lokuthi uhleze ngathi uthi sombulele ngetotolozi. Awukahle bafowethu. mfethu, awukahle. Ayi. Yazi Hayi, mfethu Yabo nje lento eyenzakala manje. mfethu. Angazi usingayibhala kanjani ngoba wena uyeyisa wena. Ngithe mina Uyeyisa ngicela wena. simdedele usisa. Wena wedelela. Hayi mfowethu wedelela wena sengibonile. Wedelela. Uma ukhuluma into odelelayo ukhulunywa ngawe wedelela. Hey, Thatha le ntombi yakho leniphume nobili. Wena ufike uzolanda impahla zakho lezi ezisalela lapha endlini. Liphenti lakhe lemboko leli. Walikhumbula iphenti lakhe lapha ulithathe lapha endlini. Buka baba. Buka. Jwayela baba. kabona. Lo muntu useze wahamba wakushiya nephente elinembobo. Lenzele leliphoni. Wena njalo wena ndaba kakhulu wena. Lo mfana ngazi wena ngeke lo mfana kancane. Awunikele lo mfana wendoda. Mbukela ube kuthiwa wena Wendoda. awuyifake ecathulweni zami. Le ndoda le. Uyilungisa kanjani into enje? Ngirong mina. Ngirong. Shuthi mina umuntu Ebakujimisa ofika mfana wami, kuleshule kumele Angizokubamba akhulume kwanawe, kwakhe mfana mina wami. ngingasho lutho ngoba mengiphendule ekugcineni kuthiwa mina ngirong. Hayi mfowethu wena Futhi ayikho mina into kufanele ephendulayo abantu wena bese nje. babashe Ukhulumayo nje. kufanele kuzomunye umuntu la wena uyeyisa. Ungixoshisa phela Hayi umsebenzi mani. kufanele kuzomunye umuntu la uyeyisa wena. Mfethu ubani usuke Wedelela. nomunye mina noma wena? Mina ngikusukelela impela ngoba phela ngazi ukuthi hayi uyindoda na uzongicija njengendoda ukuthi cha mfowethu makunjena mfowethu uputshuka kanje. Uputshuka kanje. Musu kuyibeka kanjalo ukuthi ngizokucija ethi sokuxoxisana. Manje Oh. mase uthi ngizokucija sengathi usho kunye mfethu. Oh vele wazi ukucija okunye wena. Wazi ukucija khona ucija kwaziyo okunye. Amadoda ayabonisana hayi ukuthi Exactly. ilento engikhuluma ngayo. Inazo ke mfethu. Ngicela sikhulu Kodwa uyeyisa lo. Uyabona umuntu lo uyeyisa lona yazi. Wena sigora esimampukumpuka usuke la. Suka la unasigora sakhona. bafethu. Hey. Nomthandazo. Ngiyaxolisa ukuwest isikhathi sakho mama. Mfethu. Hayi. Ngiyaxolisa ukuwest Hayi isikhathi kodwa ke sakho. hayi sengibonile. Sengibonile ntombazana yazi. Sengibonile kodwa ngisafisa ukukhuluma nawe nje kancane. Okay. Kodwa kodwa nawe umnandi kufanele ngithole nje okugcina. Ufone nje uhambe. Usukumelana siqedile. Hayi. Asikazi Kodwa yazi wena ngithe bafo. hamba. Wena ngitshela into elula ngathi wena thatha intombi yakho le phume nayo. Nihamba. Bafo ngicela uhlale phansi. Kulungile ngizohlala phansi kodwa wena ngisafuna ukukhuluma nawe ngoba nawe uhlangane naye. Mina ngisafuna baba. Yazi uthethe Ngisafuna. njengomfazi. Yazi khaba ujabule ukuthi kubuke kuhle kanjani. Mfowethu,
Ngiyabonga Nkosi yami. Ubonga yini? Ubonga amasimba. Awukubuke wenzani? Awukubuke lo doti lo. Ungabothatha ngobuhle. Uthatha udoti uma uthatha ngobuhle sengibonile. Kanti kuyisilimo. Baba. Hey, Mfethu, kodwa bengiyaphi la? mina angazi nanokuthi ngizothini manje mfethu. Ngithe mina ilula. Thatha lo muntu wakho lo uphume naye. Kanjani? Ibe simple kakhulu. Kanjani singakhulumile? Angithi akho solution la. Thatha lo muntu wakho lo. Yini kade umlethele yona la? Wena ngithi akukho ukukhuluma kimi. Wena utshela mina into oyizwa ngalo wena usizwa ngomfazi manje. Angithi Wena ukhulume nami kuqala. Usengitshelile isayiti lakhe. Yes, Lithini right. lakhe isayiti? Uthe umama unepipe elincane awuzange uvuma awuzange uphike. Usilokhu unamathele kuleyo nto ke nawe. Nawe usilokhu unamathele kuleyo nto ke Mina nawe. ngifuna sikhulumeke manje. Ukhulume nobani? Yini indaba lokhu unamathele kuleyo nto leyo? Ngicela ukulwa ke manje. Bafa. Ufuna umshana impama yodwa. Ngicela ungiyenza yena mfethu ngithi umnika impama yodwa one kuphela bese uyasuka ke. Ngizomgudluza mfethu sinikana impama kokungcono mase Uzomgudluza manje. As long as isokhuluma. Awugudluze manje kusashisa. Futhi angikufaka impama. Ukuthembele izikora zakho. Impama mase siyaxoxa. Awuthi kancane kunikeze. Ngikhathele phela manje ukuloke mfethu. Okay, nango sivumile. Sevumile. Mfethu uhlale phansi. Suka mfethu ngimnike mina ngisuka emakhaya nami. Yebo wena mfana. Mina ubawa Ngicela ukusikora yena sikora nje. Ngicela uhlale phansi. Wazi ufite isikora le. Hey. Bese ngaze kubizwa i-backup ngawo. I-backup vele ngikushisa vele ngingedwa. Mfethu. Mina ngamadoda amashumi wena nje angiboni uyiphepha wena. Angithi ubonile emotweni uthi khona abantu abanganani? Obani? Ubonile? Balande bonke inkinga nonke. Uhlule ukuginqa mina ngedwa. Ngobaleka nje angithembele isikora sakho lesi. Ngithembele isikora sakho. Mfethu. Nange ngibamba. Mfethu. Hawu man. Wemfowethu. Hey kodwa lesikora ngazi sijimise place. Eish. Ngijimise le nto le. Ngicela uhlale Vele phansi. ungithanqaza. Ngicela uhlale phansi. Yasenze njani la? Kumede ngikhathele wena uyazi. Yasenze njani? Kumede. Okay kulungile. Kumede. Yazi senjani? Ngiyabona la lento lezokonakala. Hlala phansi la. Hlala phansi. Musungibamba futhi angibanjwa abafana abancane mina. Ungibambe nje kanje angibanjwa abafana abancane. Hlale phansi. Khuluma igama elilodwa. Khuluma igama elilodwa. Thini igama njengamanje? Kumede lokufikile lana mfethu uyala. Ngisezwe isayiti la mama kuphela. Elakha ngalezo. Wena umama uyavuma ukuthi uhambile. Into Right. okuyiyonto ade uyifuna ngani? Umama Okay. uhanjiswe yini ekhaya? Uyasho ukuthi uhanjiswe yini? Iyonto ade uyifuna. Ngokwesikosana. Asilungise lokho ke mfethu ukuthi uzahambe nje umama ngoba yini? Hayi lento yenzayo mfethu siyibukanisa nabantu la Sengathi manje wena. Sengathi manje wena ngicala manje ukuthandana nawe mina. Wena wazi kahle ukuthi benginentombi engaka mina. Uyakwazi lokho. Ungcono ngoba uyazazi siyanda kade uney'ntombi ey'ningi. Team yebhola yona. Uyakwazi lokho eqinisweni ukuthi Une-team benginentombi engaka. yebhola. Iphi yonke le team yebhola manje? Oh ufuna yona wena. Wena ufuna i-team yebhola noma ufunani? Awuxazulule Angithi iy'nkinga wamuzi? zakho Mfethu. siyanda. Asilungisile Wena angani. okay right thina isixazululo sakho wena njengamanje kuyo yonke lento eyenziwa le ntombazana. Isixazululo kumele siphume. Ngoba mina sengiyasazi isixazululo kumele siphume ngoba wena uadmitha lento esho umama. Umama uthi awukho awumphathi kahle embedeni. Awakakuzwa kimi ngithi. Phela le nto mina Ngikubuzile wangangiphendula uvela uvuke ngolaka. Okay ngibuza ke kulungile ngibuza. Yonke lento ayisho umama iyiqiniso ni. Ukuthi wena embedeni nalala kanye nakhona kwaze kwaba uyena oku-approachayo nalala ke menilala kwayela yayibona khona ukuthi hawu ngoba phela lokhu ubhanyaza amehla ukubuka. khohle ukubhanyaza amehlo manje asilungise mfethu. Kulungile khuluma. Nakho-ke mfethu manje nangumama uthe umama wafika nonyaka nithandana ngani but kwaphela iy'nyanga eziwu-6 mfethu 6 months wazisola ukuthi uyanuka yini akekho right but wayethatha i-approach yokuthi akungene uma ngabe Yeah. sekungena umama nilala kwavela ukuthi hawu kanti awunalutho yabo asingalo manje mfethu siyaxoxa Manje wena siyakujabulisa pho leyo nto leyo eshoyo. ngicela sixoxe mfethu Hey. kwavela ukuthi awunalutho angani mekuvela ukuthi awunalutho then mase wahamba kumama Wena ubezwe yimini. Bekufanele ulalele mina ukuthi ngithini kuwe ngoba usumlandileke nangumlandilo letha la ngoba sezodelela. Khuluma ukudelela kodwa. wena awukakhulumi lutho kumina loke wena Yes. ulokulwa Ake nawe yini Iqiniso uhlangene naye. iqiniso nilelo mfethu ukuthi umama wena usathanda senithandana unyaka Okay, ngisho kodwa mhlawumbe mangathi iqiniso wena yini ongisiza ngayo manje. ukuthi phela angithi wena uze kumina ngoba ufuna isixazululo Mangathi akusile iqiniso. shuthi phela ngizokunika mina nguNkulunkulu wemjolo mina wena. nawe thandaza mina manje We my, uyazi wena udinga impama nje kuphela ukuze ube right. ngizame try me Eyodwa please. ungalokulwa lana mfethu Ecela eyodwa baba Ungalokulwa. kuphela. mfethu Okay kulungile khuluma into eyodwa mfowethu. Iphele le nto ngoba ngifuna ukuyivala mina manje. Ngifuna ukuthi lo wena ufike uze lapha endlini wena. Baba, ngicela sikhulume nayo njengamadoda. Usaba intombi yakho ngiyisuse la ihambe sisale sikhulume sobabili. Khona izinto. Lona nje yabo njengamanje khona into esengikhombise wena ukuthi uwumfazi ongahlakaniphile ngoba wazi ukukhuluma lidoti awukhulumayo. Phambi ukukhuluma kuwa akakhulumi kimi.
yonke lento ayishoyo akayisho ngani kimi umfazi onjani ubuzoba umfazi onjani wena Okay, mhlambe mhlambe ukhuluma nendoda yakho ukhulume nawe Okay, uhlababalana okay, dadewethu. uzokhuluma la usamthanda ubaba. Angikaze ngaye umthanda. Isixazululo ke awuzotamba manga angaze ngaye umthanda mfethu ngicela ungilalele. Isixazululo mhlambe sokuthi alunge cause akavumi yena. Ngiyazi vele indoda ego yakhe, pride yakhe le. Isixazululo salento le mhlambe izini ezintsha engayizama ukuze mhlambe akwazi ukuthi alekeleleke ngaloko ukuthi mhlambe azabona ukuthi uyacheat khona mhlambe izinto siphile esikhathini samanje ningathenga nezinto wenziwe uyena And there are men's clinics, Butwami. Ngihlezi ngizwa mhlampe about penis enlargement, men's clinic mhlampe bangawazi umkhulisela. Or maybe we buy i-dildo ke. uyezwa mfethu ngizwani awumama ngeke ahamba akafuna ukuhamba uthi unama options imshaye ngento yakho kodwa ngoba kani Yona leyo nto awuyezwa. akayizwa imshaye ngedildo nginalo ibhadi no lami ukuthi-ke nedildo Nali ibhadi lami. yasebenzi zama u-option 3 Ngenani uhambe mhlolo, madoda? uyokhulisa induku ngikhulise uneshona lwami ngapho uNkulunkulu ingako ngiwubeke ekugcineni Hey, ngizokutshela wena mase ngani? sikhuluma Mawuthi- sobabili mawuthi- ukuthi mawuthi why akusile ipipi lelo uthini wena ngane hey wena uthi ngani yini le mangasile ipipi le Angazi sanda. eh Sanda lento yakho incane bethu. engane yadelela Incane. wedelela wena Yazi incane. wena uyadelela wena mama uyadelela wena bafile isixazululo kuphela othi unaso no mfethu ngicela ngoba ngiyabona ukuthi ayikho into esizoyilungisa umama esakhona la around at least usunawo ama-option ezinto ayidingayo kodwa ngeke aze akushiye uma ngabe zenza because uyazi Ungakwazi ukuthi alungise inkinga yakhe Ehe. nje kuphela. okay wena mfethu usangithandi wena ngicela ungithathele umama Awusangithandi wena. uhambise thathe nawe intombi yakho vele le Ngiyabonga ngicela Butwami. ngicela ungithathele kodwa umama. awuthi Bafo, fana ngithi ukhuluma naye bafo. kancane Hey, before hambe ufuna mfethu, ukukhuluma naye mfethu. kancane Uzokhuluma nami angifuni sanda. khona ukumshaya Yini phela umuntu wami uzokhuluma nami? Mfethu. angifuni khona ukumshaya phela mfethu Hayi. ngicela Ngibeke umuntu ngicela sikhulume kahle hayi kabi uzuyambamba ingalo kahle hey sivele ngane mfethu hey ngiyakucela mfethu amantombazana ngiyazi mfethu ukuthi lento mfethu iyashaya hayi nawe uyayisa wena nanokuthi amantombazana akhulume hayi kahle nawe uyadelela kona mfethu mina ngizama ukuthola lana ukuthi ngempela cha kwenzakala ayikho into ozama ukuyithola Ngiyacela. wena nawe uyayisa uhlangene nayo Ngiyacela. intombazane lephuma la kanjani uhlangene nayo mina Ngihlangene ngiyakubona nayo lokho ukuthi uhlangene nayo kanjani mfethu mina ngizama la ukulungisa mfethu indaba lana wena bekufanele waseqala uqhamuke nesixazululo hayi mfowethu ngoba nakho Bafo. kunje ulalele lami isayidi ngiliqeda bafo bese uqeda lapha emva kwala bese uthi hayi bafo ngenza nje u-1 uke no 2 wathini because mina bengisime ngikubuza uvuka ngolaka wena yabo manje sengimhambisela umuntu esifazane because angifuni kube ngazi ukuthi ngikubukisa kuyena noma kwenzakalani ngisho umbukelo obukisho uyabona mfethu awunginikanga i-opportunity ne-chance yokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe ukuthi inkinga yakho usuke wena ngoba sesayidini lakhe lo muntu lo engithi ngizofuna ukuthi wena uyibuke into yakho ukuthi njengomuntu osilisa nawe njengendoda ubuke lo muntu hayi kahle uhlukanisene nomuntu usenomuntu noma mhlawumbe akanayo umuntu bese uyasho ukuthi hayi mfowethu ngoba ethi unenkinga ukuthi mfethu zamani lenkinga lilungise kanje ngikwenzile lokho Yes. washo wathi akanawo umuntu into yamhambisa Uyamkholwa? ilezini Uyamkholwa ngoba ethi ngiyangabuza akanawo wena wanganginika lo sesiselisobabili manje mfowethu sengibuza ukuthi wena ngoba ethi nakanayo umuntu uyamkholwa ngokusho kwakhe anginayo ishow angimazi mina sithini-ke isixazululo sakho-ke kuyonke le nto isixazululo mfethu sikuthi wena usamthanda yini umama hey le ngane mfowethu ngiyayithanda le ngane usafuna ngiyayithanda le nayo? ngane ngenhliziyo yami yonke kodwa manje uma siyenza yonke le nto eyenzayo ayisanginike ukuthula ngempela manje imake mfethu ayisanginike ukuthula vele thina ngoba kona nawe usuyaphinda manje usuhlangane nayo manje mfethu ngiyaxolisa ukuhlangana nayo iqiniso ukuthi umama mhlawumbe ubalekiswe ile because uthi kulo kwamshaya mfethu wavela wazambela mina ngingakuzwa ngawe-ke lokho mfethu yabona mfowethu wena kathathe ubusadelelile sokuthi khona umuntu wesifazane la ile nto ebusadelelile lutho wena Usukhuluma kahle wena manje. tunganginiki yabona into osuyenza manje into ofuna ungenzi le wena ngasikhathi ekhona tunganginiki isikhathi sokukhuluma kusakhona umuntu wesifazane ingako mina ngidecide ukumhambisa ngikhulume nawe wena ungavuma umuntu ezonadelela kanje phambi kwakho kulungile sesisobabili solokhu ufofobele nje ufofobele ngoba mhlawumbe ukuphethe nje umuntu wesifazane ekhaya futhi ayikho ngami le nto mfethu eqinisweni ngizokutshela nje mfana wami ukuthi ngoba thina singamadoda mina ngibile nazo iy'ntombi eningi kakhulu ngaba nazo iy'ntombi mhlawumbe more than 6 more than 7 mhlawumbe lo ngoka-8 Mhm. yena vele le nto ayishoyo into ebibuye ingihluphe kodwa manje bengazi ukuthi mhlawumbe into engamnikeza inkinga ngaleyo ndlela ebengeke ezekwazi ukuthi akhulume ngami ngoba umuntu wesifazane
uma ngingadibana naye ngizokutshela nje ngoba nakho usulokhu ukhuluma kahle manje. Kuba lesikhashana futhi hamba. Mothi kubile leso sikhashana uqonda ukuthini meke nalala uyahamba njengoba Dash usisi Lokhu sekubekezelile lokhu kodwa mangike ngaba naye uvele ehambe masike sadibana. bathini inkinga Abasho bavele ngoba bahamba naye lesizokweyisa manje. kodwa kulesi usisi useyivezile ukuthi Uyiveza kodwa manje bengayivezi ngani. Ngoba mina alright mina-ke njengendoda ngisho ngazi ukuthi mhlawumbe kungenzeki lento kodwa ngibuye bana lokho ukuthi hhayi akusiyo lento mhlawumbe enye into. So manje mfethu uzwile mawukuthi lo muntu usafuna ukuqhubeka nawo umbuyise because nisathandana. It's just that nje anikho happy embedeni. Ukubalela izinto eziwu-3 Ukuthi-ke anginaso isiqiniseko sokuthi isembhedeni indaba esembhedeni kuphela. Yena ngakusho yena ngendlela akusho ngayo ukuthi cha yena esembhedeni iyo lento emenza. Shutho kahle kahle ngoba kusho isikhathi lesi silehlile. Khona umbuzo obufuna ukubuza ukuthi kwenzani mangabe yini esimenza ukuthi angasawubamba ama-calls ami engasaqhubeki e-act ngaleya ndlela. uyak-avoida bafo ngeke utshelwe yonke Shutho ukuthi na usefana nomuntu ohambile kahle. mangavuma lezi zinto ayishoyo angabuya abongo wakho Uzosukume mina ngoba ngibona ukuthi usiyahletha. cabanga lo muntu Yena cabanga lo muntu futhi ngisho nikasebenzisa ithoyizi akalinikeza wena kube wena ohlala Ithoyizi. ngento yakho ithoyizi. angithi phela uzongena wena Yini hlamba lonto le ithoyizi lalikhona nithoyizi kokhokho. nansi-ke Komkhulu lalikhona ithoyizi. Khulisa. Yini nanto ukhuluma ngayo. khulisa-ke although ngingakugqugquzeli ukuthi abantu bakhulise because nakho kunezinto zakhona kunama-disadvantages akhona so Angithi uyabona into so manje ngeke ebalulekile uzungitshele leyo nto ke na ukuthi angikhulise kodwa manje egcineni kosuku futhi uyabona kunobubo obukhona futhi. ingakho ubonile ngikubeke ku-option number 3 ngathi anizame lezi ezinye izinto nidlalisane because vele wena ngithi usuke usu-right anelisa umama-ke mhlawumpe umshaye Hayi ube nawe ngathi right. uyadelela kodwa nawe hayi nawe ubudelele kodwa. Ubudelele uyazizwa ukuthini manje shothi yena akakushongo ukuthi yena akeneli utheni incane ngithi usho njalo ngithi wena. Usuthi manje ngimenelise wena kusho ukuthi uyamenelisa wena. Mfethu, yazi mfethu mina ngithi ngizama ukusiza wena Ngiyayizi solution yakho lezinto ezibalayo. Mhlawumbe khona engakuthatha mhlawumbe ungangisebenzela kodwa nawe mase ubuye ukhuluma ukweyisa futhi. Ufuna mina ngithini? mina mfethu ngiveke ngithi ngikhuluma kahle kuthiwa nje kanti mina ngiyisa Hayi wedelela wena hlahle nje udinga impama. Mangasolo mfana lo mhlawumbe mina ngakulungisa. Eyodwa impama kuphela. mfethu ngiyacela ngicela mhlawumpe sikhulume-ke sibone ukuthi moving forward mhlawumpe singakusiza kanjani zishow because ekugcineni Yini ngasiza ngayo ngoba into ekufanele ukuthi uyenze wena ukuthi uthole ukuthi lo mfazi lo akajoli le ntombazana le. Njengoba isihlehlile ubani umuntu ejola naye kuphela. ngizokubuzela Makuthi iyajola ke kufanele mina Uyiyeke. ngiphume ngiphele. uyiyeke wena Let's all. yiloko okufunayo Ngifuna lokho mina. mfethu ngizokwenzela njalo Ngifuna lokho mina. futhi ngizowathenga nama-dildos ngiwabeke Uwathengele bani? Just- Uzokuthi ngifuna ama-dindos mina mfana. Uzokuthi ngifuna ama-dindos. Yini ama-dindos nalonto leyo? I know Le ndoda iyajwayela nayo le ndoda le. Wajwayela angisazi wena. mina ngithini manje Hayi kodwa wajwayela. ubonile nawe mhlawumbe Wajwayela. nawe khona indlela ongalekelela ngayo noma ubonayo ukuthi le episode bekumele Hayi ngiyiphathe wajwayela wena. because lokhu iqalile ngithi ngiyazama ukuza Cha wena uyeyisa inkinga yakho. Kufanele kuze omunye umuntu ebela uyeyisa. kahlahla nithi angixoshwe emsebenzini Uyeyisa wena. Wedelela. ungakhohlwa Mina ukusubscribe ngizakuwe ngithi hayi. ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu nakwi-episode elandelayo Kodwa ngizobe kufanele sisuse ngikhona lesigora lesi kila. la. anginagumedo ozomelana nami unkulunkulu kamatifana Impama eyodwa. Hey. Impama eyodwa. lo muntu ufuna ukungishaya day 1 engibone Impama eyodwa. kwathatha 6 months ukuthi ashaya intombi yakhe nakhona kwaze kwaba iyona eqala imsikazi kulungile nisale kahle bafethu